Quando eu falava assim, eu basta me estrega. Quando eu me chaile. Quando eu me chaile. Melons. Nice. Funa nikwete ngalofana. Ngikhathele indaba ya general. Sizwa. Take sala le phone man. Hey, why don't follow the phone man? Come on, papa. Come on. Oh. Nalete. Nalet. Yeah. Oh, general. Mas. Manje ngicela bophaqa tabuleni zwana. Lapho uthatha ubhaqa bami nefoni kanje bafethu. Manje ingakho ngisha ukuzojoin umkhambathi. Susophela. Elmazi general mina. Dori manje ngilibambe igcwala usilendo uzoyiqashula engakasho la namhlanje. Qashula general. Yes. Manje anisho ke niblame ba? Okay, ngayi ngodlama izisi.